Eklasini kwakunomunye ugayi igama lakhe uJonas. Uyambona uJonas ubeka interested kumina kodwa esaba nje ukuphumela obala akhulume. Ake ngelinye ilanga ke ngambingelela uJonas. Waqala kanjalo ke umjolo wethu. Wasukela lapho ekutheni nje ngambingelela. Fast forward after university sisajola na kanjalo. Ngelinye ilanga ke uma angibuza ukuthi kanti lo mfana lo waka White because bona amabhizinisi abo akwi-major sakhula ndawonye bebe expect ukuthi mina naye sizothandana. Yini lento angitshela yona ukuthi wena you are in a relationship nomunye umfana wasemlazi obizwa ngokuthiwa uJonas. Ngimtshela kuma ukuthi yebo iqiniso ngikwi relationship noJonas, ngiyamthanda kakhulu uJonas. Athi uma ucabanga ukuthi umfana wasemlazi uzokondla ngani? Angisho uyabona thina le ekhaya sama millionaires. Ucabanga ukuthi lo mfana lo uzowathatha phela amamiliyoni, nizodla amagwinya. Ucabanga ukuthi nizodla ama-fat cookie. Awazi ukuthi wena thina sakukhulisa ukuthi ube nempilo etop kubo wena nomfana waka White enrana le major yamabhizinisi ethu. Ngithi ma umfana wasemlazi unamaphupha amakhulu, mina naye sobabili sinamaphupha amakhulu. Umhlaba sizowukhonkara, sinama business ideas amakhulu kabi, soba into enkulu empilweni. So mangicela ukuthi ungangiphazamisa othandweni. Umuntu nomuntu unemvume yokuthi akhethe ukuthi kumele athande bani. Shukuthi ingxoxo yami noma iphele kanjalo, umbone ukuthi uma akajabulile neze ukuthi mina ngithandana noJonas wasemlazi. Ake umuntu wami ngokuhamba kwesikhathi akasekho right uJonas une-stress. I-stress sakhe sisukela ekutheni bekukhona la acabanga ukuthi uzothola i-funding for ibhizinisi lakhe. So usehambisile ke yonke imininingwane ngebhizinisi lakhe ukuthi ufisa ukulirana kanjani, ufisa kube ibhizinisi elinjani. Kahle i-funding akayitholanga. Kuthi sihleli sibukela iTV ngimvakashela uJonas, usehlala phela eflatini uJonas after sesiqedile euniversity. Kodwa naleli flat leli uyastrugglisha ukuthi alikhokhele ngoba isimo semali hayi impela kunzimana. Ake sihleli ke sibukela iTV noJonas, uJonas angitshela ukuthi mntakwethu kunganjani ukuthi ibhizinisi lami wena uhambe uyolipresenter kubazali bakho, ulipresente as if it's your business. Ubone ukuthi angeke yini balifande yini, because I've ran out of ideas ukuthi ifunding ngayithola kuphi. Kade ngizama ifunding. Ngivelana ngifreeze mangabe uJonas engitshela le idea anayo ukuthi ngihambe mina ngiye kubazali bami ngiyoqamba amanga because of indoda. Mengifika endlini ngicabanga kaningi ukuthi uJonas ngiyamthanda. Sisuke high school naye, saye university sindawonye. Sesiqedile manje euniversity sesizama impilo, but we are still together. uJonas unalo luthando lwangempela, uthando lolu lweqiniso ogcina ngokuthi ulibone emafilimini. Bangaki nje abantu ababejole high school umjolo wabo usuwaphela, kodwa mina noJonas sisabambene together, sithe nca sibambene, siyathandana. Ngicabange lento ingishayise ngovalo, kodwa ngigcine sengiyijubileke kubazali bami. Guess what ukuthi kwakumina noJonas siyobhala manje because uJonas uqhamuke ne-idea yokuthi asibhale ukuze sazi ukuthi ibhizinisi lami naye ibhizinisi lethu sobabili, even though kuyi-idea yakhe because imali izoqhamuka kubazali, yize noma yena ethembisa ukuthi imali uzoyikhokha later. Kodwa abazali bathe hayi khulileka ngoba uyingane yethu sizokusupport. Athi nje uJonas asibhale. Isibhale ngempela cabanga ubhala umshado ekhaya kini akwazi umuntu ukuthi ushadile. Akekho umuntu owaziyo ukuthi ekhaya kini ushadile, wena wedwa nenkantolo eyaziyo ukuthi wena usuwumesisi unkosikazi kaJonas. Emva kokuthola ifunding from abazali bami sasijabulile mina noJonas, sijabule kakhulu ukuthi isikhona ke manje inkampani yethu. Ayike aqale kumuntu wami uJonas, useyasebenza ke manje, uyasebenza uJonas usebenza enkampanini yethu phela. Nami ngiyasebenza ngiphakathi la enkampanini, ngiya-assista.
Even though ngingayifundelanga lento le yenziwa kulomsebenzi kodwa ngi-assista ngamandla ami naloku engakwazi ukuthi ngikwenze yabona ama-paperwork i-admin nokufonela ey'ndaweni nokuyolanda ukuthi nokuthi ngagcine vele nami sengilazi le bhizinisi indoda yami iyasebenza ngala ngiyayisiza sengiyalazi nami le bhizinisi in and out. Ake emva kokuhamba kwesikhathi indoda yami ithenga umuzi wethu ingithengela umuzi Sithabathaba ey'ndaweni zesilungu. Ake bakwethu sijabulile we are celebrating kumnandi. Maseke indoda yami ithi kumina sithandwa sami usacrificeile because wena kade ufunda lento ade uyifundela wasacrifice wangayenza into oyifundele noyithandayo onepassion ngayo wasupporta mina ebhizinisini lami. So ibhizinisi lethu ke manje selistable. Sengiya-afford ukuqasha abasebenzi sekunabasebenzi. So sithando sami ungakhululeka ke manje uhambe ke manje ugijimisa ipassion yakho uyokwenza lokho okuthandwa inhliziyo yakho. Uthanda ungahlala ekhaya nga-appreciate ukuthi ngibe ne-housewife kodwa ngiyakwazi ukuthi umuntu wesifazane omatasatasa umuntu wesifazane obhizi mhlampe ngingakuhlula lokho. Ake ngicela ukutshela ukuthi ngiyitshela indoda yami ukuthi mina ngifuna ukukhuluma nomuntu wesifazane osebudlelwaneni osemshadweni ukuthi kuyaphileka emshadweni ngibafundise njengomuntu ofundisa psychology ngibafundise nje ngifuna ukwenza lonto on social media ngibe nama-events sihlangane nabantu besifazane sikhulume ngokuthi kuphilwa kanjani emshadweni kuyaphileka njengomuntu nje ofundele izinto zokukhanselisha ngibakhanselishe online ngirelieve abantu abaningi estressini ngikwenza online. Ama-brands ke azobe sengena ngemuva kodwa nje my main aim is to relieve abantu kwi-pain and teach them and help them to grow kuma-relationships nasemshadweni. Ake ngempela sivumelane nesithandwa sami ukuthi ke angiliqaleke lelo bhizinisi ngimbuza ukuthi are you sure awuna problem yokuthi phela at some point mhlawumbe abantu bazoba interested emshadweni wethu. Remember ukuthi mina umshado wethu sashada ngokuthi sihambe siyoyibhalela asakaba include abantu abadala imasi plan ukuthi njengoba sesithenga umuzi seso include abantu abadala kwazi ukuthi sikhaphule eshadile noma nje sivelane sishade senze ngathi asikaze sishade masiqala ukushada kanti thina kudala sabhala. Ngihlala ekhaya nje nginokuhlala isikhathi esiningi nosithandwa sami because we are building a business together kodwa nje ekhaya ngiyingane yasekhaya bazi ukuthi mina ngishadile. Ake bakwethu ngiyiqaleke icontent yami ekhanselisha abantu ngothando ukuthi ubona kanjani ukuthi umuntu uzokuthanda impilo yenu kumele ibe kanjani ngibakhanselishe niyawazi ngena labantu laba bakhanselisha abantu abashadile nabantu abasebudlelwaneni. Ngibakhanselishe abantu babe interested kuze kukhulunywe nokuthi kuzoba ne-event abantu nje babe very very interested ukuthi bayafisa ukuthi sibonane sihlale sabantu besifazane kungabi into ephumelela la ku-social media kube baningi abantu ababongayo ukuthi cha usubusizile ubudlelwane bethu mina nendoda yami sesiyaphilisana sibambisene manje obudlelwaneni. Kuthi ngelinye ilanga ngiqeda ukugeza ngipreparela ukuthi ngihambe ngiyokwenza icontent yami as usual kukhala ucingo mengilibamba ucingo yabona lo cingo kwaba ucingo olashintsha yonke into empilweni yami kukhuluma usisi sawubona mamkhulu ngiyaxolisa ukukuphazamisa esikhathini sakho ngiyazi ukuthi umfazi omatasatasa kodwa ngine problem lami angiyitholi indoda yethu bekufanele ngabe siyahamba khona into ebalekile nento ephuthumayo kumele ukuthi sihambe siyoyenza kodwa angimtholi ubaba wakhe and kumele sihambe siyothenga ingubo zongibhathiswa ama gifts to the families kodwa angimtholi ocingweni indoda yethu. Jess Maria ma ngoba ngiqulekanga ngalolo langa ngithi mina ngiyaxolisa sisi yazi ukuthini i-wrong number eyami indoda ishade mina kuphela akekho omunye umuntu owumamncane i-wrong number sithandwa sami ngisho nomshado wethu enkantolo awuvumeli ukuthi kube khona amanye amakhosikazi alandela ngemuva i-wrong number sithandwa sami hamba uyofuna indoda yakho uthola indoda wrong athi no ngikhuluma noJonas mamkhulu Ignatia ngiyakwazi Ignatia ngiyakulandela futhi na social media umina uMartha
nginami ngumamncane wakho kule ndoda yethu uJonas. Kanti mamkhulu awazini ukuthi ngikhona, mina ngazi ukuthi uyazi ukuthi ngikhona number 2, and after yonke into isi-official sesihambisile umembeso emndenini, sizohlangana njengomndeni sibe nama-lunch nama-dinner as a family according to umnyeni wethu, yena into angitshela yona leyo. Angibake ngisayiqeda kwaleyo call ngavelane ngayidropha leyo call ingicasula ngimemfukeke manje ngiye ofisini lika Jonas ngiyafuquzela ngifica uJonas eofisini lakhe, angibange ngisanokha ngadlula iPA ithi ngadlula ngihamba ngodlubulundele ofisini laJonas. Ngiyafica munu uJonas eofisini ubusy nomuntu wesifazane bayacabuzana. Ngicela ukukutshela ukuthi ngathi ngithi ngizombamba lo muntu wesifazane, kanti ngizobamba iwiga aphuma baleke. Ngithi mina uyona Nonkiroy ke lona ukuthi nithi niyokhipha ama-gift kubo, niyokhipha ama-gift, mina ungakangenzelo wami umshado, wena usuyolobola kwenye indawo, usuyolobola omunye uNonkiroy. Athi uJonas, sithandwa sami, ehlisa umoya, asambe njengamanje lento le siyokhulumela endaweni ethulile, asambe siyokhulumela ekhaya lento le. Indlela engangidinwe ngayo, ngaphuma ngidlathuzela ngiye ekhaya. Mengifika ekhaya uJonas athi angehlisa umoya. Akusiyona lento engiyibonile, ngithi akusiyona kanjani, le ntombazane ibingicuphile. Iyangifonela ingitshela ukuthi wena uyolobola, niyothenga ama-gift because kuyolotshola yumamncane, it's official between the two of you. Athi uJonas, sithando sami, akukho kanjalo, ngicela ungilalele, angakaloboli, bengisazokhuluma nawe. Le ntombazane ifika nje izongivalela lapha eofisini, ithi ngiyicabuze ngenkani because ekhaya bathi mina njengomuntu omnyama okholela kumadlozi, ama-ancestors afuna kuba nomakoti othelwe ngenyongo, angene ngenyongo lapha ekhaya, aziwe emagcekeni ukuthi uthelwe ngenyongo. Indaba yami yokuthi ngishadile ngingathelwanga ngenyongo abayizwisisi, sithandwa sami. So mina bese ngiyokwenza nje ama-formalities ukuthi ngumuntu omnyama kumele kube khona umuntu othelwe ngenyongo laphayana ekhaya egcekeni. Sithandwa sami, ngiyaxolisa, angimthandisho nokumthanda lo muntu. Mina impilo yami ngiyidedicatele kuwena, ngithanda wena kuphela, uwena kuphela ubambo lwami, sithandwa sami. Trouble in paradise, angena amanzi endlini. Lo muntu ngimfice ecabuza loya muntu with passion. Kanjani masethi akamthanda ubenzela ukuthi lo muntu aphume kuyena, athi uyazama ukungicalma down uJonas, kusho ukuthi vele kuyacaca ukuthi asekho into ezongicalma yona down la. Athi sithandwa sami, mina ngiyindoda yomZulu, wangishada ungazi ngiyindoda yomZulu, sinama-customs, sinamasiko esenza ngawo. So abazali bami mangabe bebona amasiko engenzakali, bafile ngathi yonke lento le izoshabalala, yonke lento lo izophelela emoyeni if umakoti angangeniswanga egcekeni wathelwa ngenyongo. Ngimbuza uJonas ukuthi Jonas, uhlulwa yini pho ungenisa mina uyongithela ngenyongo lapha? Angimakoti yini mina? Angimakoti wakho yini mina ukuthi ungangitheli ngenyongo? Ngidiniwe bafethu, ngidiniwe, ngiyafuquzelana. Athi uJonas, okay, isolution kulobudlelwane bethu ukuthi mina ngikhansele lento yama-formalities yasemakhaya ukuthi kumele kulotsholwe omunye umuntu athelwe ngenyongo. Mase-ke mina kulotsholwa wena, uhamba uyolotsholwa, kuba uwena ongena lapha ekhaya uthelwe ngenyongo. Umndeni wakini kuzomela ukuthi ube in a situation la bezovuma ukuthi ba-accept iy'nkomo zethu, because awukwazi ukuthi uthelwe ngenyongo iy'nkomo zinga-acceptwanga ekhaya kini. Umina-ke sengiyogoqa abazali bami, ngiyabachazela ukuthi komele ukuthi iy'nkomo bayithenge, because mina ama-ancestors angala akakwazi ukungamukela iy'nkomo zingathathwanga lapha. Ekhaya bahleke, phela ekhaya abelunga ngisho, bahleke kaJohnsons, bahleke ekhaya ukuthi ama-ancestors, thina lekhaya siyakholwa, sihlangene nama-ancestors, asiwazi ama-ancestors. Uke wezwa umlungu praise ama-ancestors, asiyazi thina lonto leyo. Ngithi-ke iyona ndlela yami engiyithuzele lena,
ukuthi ngithandane noJonas ebo umuntu omnyama ama-ancestors akubo kumnyama kubomvu azongi-accepta nizoli-accepta leli lobolo because uJonas umuntu wami ngizoshada mina naye ngiyamthanda uJonas ngiyabatshela ngizoshada mina naye ngigcwala umlomo ekubeni kudala ngashada mina noJonas. Ake abazali bami bathi uzoyisola ngalomfana because lo mfana lo awumazi kanti methushade nomfana kwaWhite sazi imvelaphi yakhe lo mfana la asuka khona umndeni waWhite nje kufana nokuthi umndeni wasekhaya. Kodwa ke mntanami angeke sime endleleni yakho. Sizowa-accept amalobolo lawo ushade uhambe uyothelwa ngale nyongo lo ofusa ukuthelwa ngayo kakhulu kangaka oshoyo ukuthi bona bakuconsider njengomfazi as long as ungakathelwa ngenyongo. Umndeni ke wami uvume ngempela hayi ngempela akafika amalobolo a-acceptwe kube kuhle yonke into kube khona ubudlelwane phakathi komndeni yombili kuphinde futhi emva kwaloko kube khona umcimbi ke sengiyo-accepta ke sengiyo-acceptwa kahle emndenini ngiyothelwa ngenyongo nemndeni iletha ama-gift nomndeni wasekhaya nawo receive ama-gift ngokunjalo from emndenini wakaJonas. Sengumfazi ke ngokuphelele ngokusemthethweni kaJonas okwaziyo yombili imndeni ukuthi mina noJonas sishadile. Come to show ngithola ukuthi uJonas unengane nale ntombazane le eyangifonela ekuqaleni. Unengane uJonas nalo ntombazane bazele abantwana. Bazele lo ntombazane leyo izele. Ngithola kanjani? Ngithola ngokuthi intombazane isanda kuteta isiba nenkinga esibhedlela isidinga ubaba wengane ukuthi ubaba wengane kade efikile esibhedlela kodwa ingane isinama complications NICU isinama complications usedinga ubaba wengane ukuthi agijime ukuze bathathe isinqumo bobabili ubaba wengane akamtholi. Ayi mamkhulu kusayimini umamncane ngiyaxolisa futhi ukukufonela ngoba engathi ngekasi ngikufonela for the first time ayihambani ngakahle ingxoxo yethu. Ngiyaxolisa ukukufonela ebusuku ngithi ngiyazama ukumthola uJonas angimtholi kodwa engathi ingane inenkinga la esibhedlela. Jess Maria mangisukume embedeni ithi intombazane engathi ingane inenkinga la esibhedlela. Intombazane iyazisho ukuthi iyona le ayingifonele ekuqaleni. uJonas wengitshela ukuthi it's because le ntombazane le ekhaya kubo iyo lontunja kwenzela ama formalities ukuthi ekhaya kubo babelieve ukuthi bekunomakoti ongafakwanga inyongo kuzoba nama issues ibusiness la Jonas lingawa nokuwa. Nansi intombazane ikhuluma ngengane ukuthi sesibhedlela idinga ubaba wengane njengamanje la esibhedlela. Ntombazane ndini ukusiphi isibhedlela ayintombazane isho ukuthi kusiphi isibhedlela. Angimvusanga kumvusa uJonas ngamshiya embedeni lapho ngihambe mina ngiye esibhedlela. Mengifika ngempela intombazane izele, intombazane inabantwana ababili, ama-twins. Inama-twins mina kulomshado angakazali because besalinda ukuthi senze umshado mina noJonas. Maseke kuyima ngikhulelwa. Angakazali mina kulomshado. Sekunentombazane esingihambele phambili. Yazalela u-high school sweetheart wami. Mengifika esibhedlela intombazane izela amawele. uJonas isho ukuthi the time ngisendleleni ebona ukuthi angikho endlele embedeni wabona ama miss calls ale ntombazane amaningi wayifonela intombazane yasho ukuthi ibiyangidinga lesibhedlela. uJonas ngempela afike angene esibhedlela uJonas. Ngihlanye esibhedlela kusho ukuthi ngihlanye endaweni errong. Ingane inenkinga, it's an emergency. uJonas kumele a-attende udaba lalosisi. uJonas avela nabayiza ama-security ukuthi ama-security akangixoshe because kumele a-attende udaba lengane, impilo yengane yakhe le esengcupheni. Hake ngigoduke ngekhaya, mengifike ngekhaya ngiyalila-ke manje ngiyagayiza ngiyalila ukuthi yenzakala kanjani lento le ukuthi sengiyilo munye wamakhosikazi o-experience ukuchithelwa indoda.
Le ndoda yangitshela ukuthi it's because of customs and tradition and tontoni, kanti akuna tradition, indoda eyithandela abafazi. Manje ngidinwa ukuthi mina ngabona umfazi omunye lapha e-ofisini. Akusiyena lo mfazi lengimfica lapha esibhedlela. Akusiyena lo wangibalekela mengimfica ecabuzana nendoda yami. Shukuthi indoda yami iCasanova. Indoda yami shukuthi usobafazini ibhizi nabafazi abaningi. Into engizoyithini le, yeka imali yabazali bami be-investa kwibhizinisi lendoda. Ngikhaleke manje ngiyakhala, kodwa kube nalento lethi intombazane ukhalani. Isikhathi sokuthi manje umanage situation, ukhala kuzokusiza ngani. It's about time you manage the situation. In any situation, you must be the one on top. Kumele hlezi kuwena owinayo on top. Lapho i-event yami isisondele, igama lami elikhulu kangaka sengilakhe kangaka, abantu besifazana abaningi kangaka sengibasindisile, ngabalapha emphefumulweni, ngabalapha emoyeni. Into engizoyithini lento le? Into engizoyithini? Ngizowaqamba kanjani amanga phambili kwalabantu besifazane? Ngitshela ukuthi kwamele ukuthi ngibe neplan loku-exita kulomshado. Ngi-exite and uJonas ngiphume nayo yonke imali, isenti nesenti elakhiwe ngomcebo wasekhaya. Because uJonas ungibetrayile. Ngicela ukuntshela ukuthi uJonas angalala ekhaya that day. Ngangiqala ukuthi ngilale embedeni ubaba wasekhaya engekho, ngilale ngedwa embedeni. Angalala uJonas that day, angabuyi futhi uJonas ngakusasa. Angabuyi, angafoni, angacommunicate, angenzi lutho. Ufika uyabuya ngosuku lesithathu, ufika ngale ngiqumbile ngidiniwe. Sithandwa sami, ngivelane ngihlanyiswe no ukuthi usangibiza ngosithandwa sami kade ungiqambela amanga. Ujole wajola waze waba nezingane nomunye umuntu osifazane mina ngingazi. Athi uJonas ilalela sithandwa sami, mangabe ungishada wangishada ungazi ngumuntu omnyama. Thina abantu abamnyama sinje asikwazi ukuma ngomlenze owodwa. It's usiko lethu thina abantu abamnyama ukuthi indoda ayibalance ngomuntu oyedwa wesifazane. Yazi ngaphelelwa amandla okuphendula. Wathi uyahamba because uzodischarge uma weyingane, kumele abe khona eduzane akhona ukuthi a-assiste ngabantwana. Kodwa ke uzoloku ethembuza ezangala kuthina soyithuma. Cela ukuntshela ukuthi indoda yalipakisha isuitcase yahamba yohlala nalomunye ugel. Yayohlala nalomunye ugel. Guess what? Ugel uhlala kuphi? Uhlala komunye umuzi esiuthengile mina noJonas. Niyakhumbula uJonas wehlala eflatini, lelo flat lelo kwahamba walithenga before nje size simuvele kulomuzi. Waqale walithenga lelo flat ngenkathi esakha impilo, esakha ibhizinisi. Ugeli usehlala kulelo flat lele lathenga uJonas. Ingicasule bafethu lento ahamba uJonas, the time ehamba ngavelane ngachokheka, ngahluleka na ukuphendula. Ngavelane nje ngachokheka, ngahluleka na ukuphendula. Kanti uJonas uzokhohlwa ifoni yakhe lapha endlini. Uzokhohlwa ifoni yakhe ahambe ayishiya ifoni. At that particular moment angazi ukuthi ngiphuma kanjani kule situation. Ngizophindela ekhaya. Abazali ba found out ukuthi nalapha yana imali zamabhizinisi senza uqola. Into engizoyithini lento le, into engizoyithini, you understand? Ngicela ukuntshela ukuthi avelana uJonas akhohlwe ifoni yakhe. Mengifica lapha yana kwifoni kaJonas, ngithola ukuthi uJonas maningi amantombazane ajola nawo. The time uJonas ekhohlwe ifoni ngathola ukuthi uJonas unestimela samantombazane. Ingicasule lento ngivelane ngifike lo moya wokudinwa, ngifike lo moya ukuthi uJonas kuzomela ukuthi ngimdestroy because akangihloniphi uJonas, akangihloniphi. I betrayed my own parents ngabaqambela amanga ngendaba zokuthi ngifuna ukuthi mina othandweni lethu sibe right, sakheke mina noJonas. Ngicela ukuntshela ukuthi uJonas angisho I know ama ins and outs ekhampani yakhe, ngazi yonke into ngekhampani yakhe, ngiyazi ukuthi ikhampani uyenza kanjani, izinto ihamba kanjani, uorder kuphi, because
I was the one assistile ukuthi icompany izibuildeke ngaze ngahamba mangabe icompany sisimeme so bengazi yonke into sengitrainekile kulela business. Ngiqamba amanga, ngicreate ama-emails, ngicreate yonke into, ngicreate ama-fake companies, ngicreate yonke into. Ngiqamba amanga engathi khona icompany efuna ukuthi uJonas abe nethenda nalowo nkampani. Sengicreateile kwagama lenkampani yonke into, icompany ne-website, icompany has been existing for long. Ifuna ukuthi uJonas aba-supply nga-something loyo company. And lento le company efuna ukuthi iba-supply, efuna ukuthi uJonas im-supply, itholakala kwi-company eyodwa lapha eBlue Bay, iyodwa icompany ethengisa lezi zinto. Ngicela ukunitshela ukuthi mina I spent money ngi-establisha i-office lokuthi ngiskeme noma ngiqola uJonas ngiyiphinselele kuJonas nga-establish i-office ngaba nama-paperwork alolo office ngoba khona abasebenzi kwaba khona nama-pictures of lezi zinto lezi abayidelivayo. They manufacture those things based on a specification of that client, and according to i-specification salo muntu lo khipha ithenda, that company was the only company enga-manufacture lento le. And kwithenda layo bashilo ukuthi they want this thing i-manufacture le company because they trust this company, bayawazi umsebenzi futhi SABS approved le company le. Ake afike kumnyeni wami kulo company, kwakuyintombazane ke eyayiphambili usales person, usalesman, kwakuyintombazane yomlungu. Afika uJonas kulo company uzokhuluma ngebusiness. Le ntombazane ke uTop Gabadia ngimqashile ke vele uTop Gabadia wamanga. Afike uJonas, ngicela ukukutshela ukuthi uJonas wahamba intombazane eseyisinekile leyo ntombazane. Wayisinekela khona e-office. Ngicabanga ngoba i-office lami ngibuka yonke into. Ngibuka yonke into, ama-camera and everything. uJonas wayisneka lo ntombazane. Angempela kuJonas awakhipha ama-millions. Amanye ama-millions waze wahamba wayowaboleka ebank because kwakuyithenda elikhulu lelo. Kwakuyithenda elikhulu elizodinga ukuthi akhiphe imali eningi upfront ukuze akwazi ukuthi ayenze profit, and profit yakhe ibizomseklisha ukuthi abe rich impilo yakhe yonke uJonas. So Jonas was very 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 happy. Ubeka happy kakhulu uJonas, ngicela ukunitshela ubeka happy kakhulu. Abuye kulozo insuku ezekumina endlini. Sithando sami kunento kanjena uyazi ukuthi laba bantu laba abanye mina umuntu engishade naye u50% wami owakho. Laba abanye nje angishadile nabo, asaka into zethu azikho official. Wena kuphela umuntu owundlalifa wayo yonke imali enginayo. Kuzomela sithanda sami sihambe siyothatha i-loan ebanki because kunethenda elingaka, kudingakala imali engaka kuleli thenda. Kanjani. Ngimtshele mina uJonas mina ngeke ngikwazi ukuthatha i-loan njengamanje. Athi uJonas sithandwa sami ngiyayidinga le loan, and njengoba ngishade nawe ithina sobabili kumele sisayinele le loan because i-loan enkulu kakhulu, ngiyayidinga le loan. Ngithi mina listen, yazi ukuthi ngiyenza kanjani mina. Mhlawumbe le mali le singabhala singathatha i-loan from abazali bethu, ubathembisa ukuthi uzobakhokhela nini kanjani, ubhale yonke information usungabakhokhela nini because mina ngeke ngikwazi ukuthi ngibe ne-loan egameni lami sesokhokha ama-interest emali engaka. Sithando sami, that's a big risk. Abazali bethu bangasisiza ngale mali nama-million lo wafunayo. Ngicela sibhale iletha, ubhale iletha usho ukuthi imali uzoyikhokha kanjani, kuhlanganwe nabameli nani kube nje yonke into process of the entire thing. Mina ngizobe sengihambisa i-document kubazali bami oschedulile khona ukuthi imali uzoyikhokha kanjani. Abazali bami babuye ne-agreement ukuthi imali bazoyikhokha kule supplier. Angempela ke ulontunjana ke umnyeni wami uJonas ahlangane namaloya akhe ku draftwe ke manje le contract yokuthi ucela i-loan uzoyikhokha kanjani, le loan uzoyikhokha kanjani after how long. Angihambe ke mina ngihambe lama documents ekhaya, ngibuye mina sengibuya nento engipretende ngathi sayinwe abazali bami, kanti abazali bami abakaze bayibone. Athi uJonas ngcono ahambe nami mangabe yokhuluma nabazali bami. Ngithi mina no sithando sami, indaba yemali enkulu kakhulu lo, kumele ngiqale ngihambe ngiyolontunja ngiyocubuza amagabade kuqala kubazali bami. Uya understand, ngiyocubuza amagabade. Khulileka wena i-proof of payment yokuthi bayikhokhelile le supplier, ngizobuya nayo mina i-proof of payment.
Ake ngempela ngihambe ngiye ekhaya ngibuye ne-proof of payment, ngibuye ne-contract esisayiniwe ukuthi abazali bami bayavuma ukuthi bamboleke uJonas le mali. Ngibuye ne-proof of payment ngimnikeze uJonas. Okay Jonas, nathi i-proof of payment isikhokhiwe le mali yakhokhelwa leya nkampani. So now you owe abazali bami imali engaka nemali engaka. You will need to pay lo mali because they will take you to court. Shukuthi ama-original copies asale ngale kubazali, ama-original copies asale kubazali. Mina uJonas ngimsendele uV1 we-proof of payment yokuthi sekukhokhiwe ngempela, sekukhokhiwe le kuleya nkampani. Ama-original documents asayine uJonas ahambe nami ngizobuya nawo. Kodwa uJonas angimnikezanga lama-original documents. Ake umuntu wami wejabulileke manje ukuthi izinto seziyahlangana, isikhokhiwe imali engaka kwi-supplier, akhiphe kwasani uJonas. Wakhipha yonke imali esinayo empilweni yethu, yonke isenti nesenti esinalo empilweni uJonas wathengisa ngisho naleminye imizi. Wathengisa naleminye imizi kwasala nomuzi lo ehlala kuona. Mase kuthi iflat leliyana wahamba wayolirentisa. Ake uJonas akhipha imali leyo ahambe ayokhokhela kwi-supplier. Kulama banking details thina lawa acreatewe yimina and everything. Ake akhokhe kuJonas ujabulileke useyathola information uzodeliver nini kanjani just give us 3 months ukuthi just give us 3 months ukuthi usizodeliver nini and basendeke bambhaleli leso bazodeliver nini kanjani. Just give us 3 months to manufacture this thing. Hayi uJonas asathe leyo information ayisendele back to i-client. Hayi i-client ijabule ukuthi yonke into isi-in order. Isi-in order i-client ngoba usefakile, ngoba usefakile i-order. I-client immediately njoba i-order nje laqala la deliver lizobe seliyamkhokhela ke as soon as kune delivery on site lizobe seliyamkhokhela uJonas. Ayi uJonas ujabulile uzolinda lo 3 months we manufacturing. So 3 months was big enough ukuthi ngiclean i-office kungabikhona lutho. Mina ngangaze ngiye kulela office, ngangifake abalungu obhastede ngangibaqashile. Kodwa labalungu babegqoke iskin sesilicone. Babegqoke izinto nje zesilicone ngoba ngisho noma kuthiwa uJonas eseshaya ivonko nalo yamlungu loyana akabonanga because iskin sesilicone indlela esasenziwe ngakhona sasi-attached kuyena. Akazange uJonas wabona, okusho ukuthi akekho umuntu obaziyo la belungu labo ukuthi banjani because lamakhanda labo bewagqokile silicone designed to disguise, ukuthi ba disguise. Hayi ke ngempela u3 months bumkhulu ukuthi kubhidlize lo office lingabi khona online, ku delete yonke into about this company, ku delete nje kwasani about this company, kungabi into existayo. Ne-account eyisetshenziswa kwakuyi-account yama-offshore account. It's something that is untraceable. Ake uJonas useyabuya after 3 months uthola ukuthi cha, ilo inkampani ayikho, inkampani ayisekho. Usethi uyazama ukuthola i-client i-client oyehlangane nalo, i-client cha alikho, ayikho nje information about this client which was there online before. Alisekho i-client. It's when Jonas realized ukuthi ngiyaskenywa lana, I'm being scammed. Avula icala abukho ubufakazi abangasebenzelana kubona. Lapho ukolota abazali bami according to him, kanti abazali bami abayazi ngisho nokuyazi yonke lento le. According to him ukolota abazali bami. Lapho ke we are broke, asinalutho, asisele nalutho. Sitele nomuzi. Inkampani is falling apart. Akasakwazi ukuthi enze lamanye ama-projects ukuthi aba-successful. Akasanayo imali yokusupply lamanye ama-projects because he was hoping ukuthi after 3 months uzobe senayo imali yokuthi ayifide on other projects. The company is falling apart and I can see ukuthi he is hurting. Lapho-ke amantombazane azofuna isondlo sey'ngane kwaqhamuka ukelo lamantombazane. Mina ngangazi ukuthi umuntu wami unezingane all over the show.
kwaqhamuka ukele lamantombazane azofuna isondlo sezingane. Ukele lamantombazane azolwa noJonas ukuthi is no longer supporting, usewuvalile umthombo. Lapho uyi-CEO yenkampani enkulu kanje, lapho the company is falling apart. Ngamtshela ukuthi sithanda sami ungibheke mina, anginayo mina ingane nawe, because I was waiting for the right time. Sasi, we spoke about this. So ke sithanda sami, this is where our journey ends. Ngichuza mina kule situation ekanje, ngicela i-divorce. Akhale Ignatia, usungaze ungishiye ngisesimweni esikanjena, ngiqoliwe, ungishiye ngikhala mi inyembezi. Lapho ngenhliziyo ngiyasho ukuthi ukuba uyazi lo muntu oqolile umina. Bengifuna ukukhokhela le mali yasekhaya waqala ngalo leli business. Nhlanhla loyo kwalomuzi lo usela usegameni lethu. Ngicela ukukutshela ukuthi kwi-divorce sahlukaniselana ke u50-50 walomuzi. Ngamshiya kanjalo kuJonas, ngaphuma empilweni yakhe. Guess what ke ku-event yabafazi ngakhuluma ukuthi mina abafazi sometimes empilweni kumele uyichoose wena. Kule situation mina ngayichuza, mina ngishade neCasanova esengilizamile ngalithwala ngithi ngilenza umuntu. But ke bafazi kule mpilo yami ngifunda ukuthi ungabi uBob the Builder. Ungaboya yakhe indoda, rather build yourself, because indoda iyokushiya esiqanga kathekeni engathi awulutho. Engathi nje awukaze uqale nje nokuqala ukuphila. Batshela ukuthi abafazi ukuthi indoda iyokushiya edesert ungenamanzi. Ikushiye nje edesert ngaphandle kwamanzi, yona ilandela injabulo yayo ibe iCasanova. Ake mina uJonas ke angimazi ukuthi ukuphi njengamanje empilweni, but I know ukuthi indoda ephishayo. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngalo half wendlu wemali yendlu mhlambe waqala kabusha ibhizinisi lakhe wahamba yozama ukuthi azame futhi, kodwa ke mina bengingasangene bese ngingekho lapho. Ngathatha mina imali le ngazakhela elami ibhizinisi elithi mina ekwakumele ngabe nganginalo ekuqaleni, ngabe yicompetitor enkulu kwi-industry le engangifundisa uJonas, le industry le uJonas wayekuyona kwasekuqaleni. Angisho mina i-industry yaJonas bese ngiyifundile because ngalifunda ibhizinisi laphayana, ngalifunda ibhizinisi ngasuka lapho futhi ngaqasha bonke abantu besifazane abaxakekile empilweni ngenxa yomuntu wesilisa, ukuthi bazokhulisa impilo yabo, bayigqugquzele, bayiphakamise, bayilwele, balwele ongokwabo. Istory sami ke manje sesishintshileke, sengifundisa abantu besifazane ukuthi abayimele empilweni, abayimele bathola imisebenzi, abanesikhathi sokuthi baqala amabhizinisi, bakwazi ukuthi bayimele empilweni yabo. Ukwazi nje ukusurvive umuntu wesifazane, kungathi mangabe ulahlekelwe umsebenzi kube ngathi ulahlekelwe impilo yakho yonke awukwazi ukusurvive. Bese ngipha abantu besifazane ama-tips okusurvive. Phakathi kwami nawe umina noNkulunkulu wami kuphela owaziyo ukuthi uJonas ngamqola. Akekho omunye umuntu owaziyo ukuthi uJonas waqolwa yimina. Kodwa ke ngangithatha okungokwami, ngimfundisa futhi nesifundo sokuthi ungabodlala ngabantu besifazane. Ngangimfundisa nje isifundo. Impilo yami yaqhubeka futhi sengagcine ngaze ngashada nalo yamfana waka-white. Sihleli kahle mani, sihlalisane kahle. Sihleli kahle nje, impilo iyaqhubeka iyaphambili. Ngizosibeka lapho ke istory sethu okwanamhlanje. Buzz SA to all social media platforms. Ayilali boneneke ey'torini ey'landelayo, ngiyanithanda kakhulu. Mncwa mncwa.